Osanibona. Yebo. Yebo, yebo, yebo. Osanibona. Yebo. Makhelwane. Niyaphila? Siyaphila masibisi singeza kuwena. Omatha uyazi ukuthi sengicabanga vele ngiyuyele esibhedlela umgogodla wami. Ubuhlungu umgogodla wami. Yabona nangisekele kanje engathi ngihlele entweni ezongiphasa kanje yabo ngihlale kanjena nje ncike kanje kuphela. Ya ke ngane yakwethu ngiphuma lapha ezivandeni zami. Sengithi ke ngigudla ngasothengo lesikole. Mangithi ngasegeyithini. Nangu umsibani lofundiswa khona umsixaba. Intombazana yaxaba yena. Hawu sabona mama noma usanjani siyaphila ngani yami. Hayi ungadinwa ngicela ukukhuluma nawe ake ngimeke. Manje lama nginenkinga sengithumele imiyalezo yaze yamningana. Ngithumela ugogo kaGomoro ukuthi akakavele la esikoleni. Ngathumela ngithi wathumela ndlelani. Uthi wafike wakubhalela incwadi wayinikeza uGomora okokuqala. Waphinda okwesibili wabhala kwi-message book yakho uGomora awangaphendula. Okwesithathu uthi wabhala i-message ocingweni. Hayi cha lokho kaGomora kangikukhumbula uGomora kazelethe lutho nje incwadi evela esikoleni. Okukho ukukhumbulayo. Cha phela ngiyakhumbula kancane engathi kwabhala efonini esho ukuthi angazi ufuna ukuhlangana ngabe nje ngayihlanga yinaka nje lonto athi indaba emhlangano yabazali vele mina nginasikhathi sayo nje. Anginayo indaba isikhathi inhlangano yabazali angihambi lonto. Ukhulunywa indaba Emake wemakhelwane. Wayethe uze emhlanganweni abazali noma wayethe ufuna ukubona wena unibonane yena naye nawe ubuso nobuso njengothisha. Ngikhumbula kahle kodwa wakhuluma indaba uthi angathi fanele ngifike esikoleni ngayithi mina uyikhulubela indaba zemhlangano yabazali. Wayefuna ukuthi wena njengomzali kaGomora ngaphela lapho ubhalwe njengomzali kaGomora. Wena naye njengoba uthisha nibonane ngoba ufuna ukukutshela ngoGomora ukuthi uziphethe kanjani lapha esikoleni kwenzakalani ezifundweni zakhe nako konke lokho. Into ebalekile njengomzali ukuthi uyihambele. Hawu hayi cha kanti ke vele ke mina ke ngiyabona phela ngathi mase phasile la bayasho ukuthi wenze njani asikho isidingo sokuthi ngize ngiyohlala naye. Iyadlula lento ekuphaseni nasakuziphatheni kwakho umntwana. Wemakatha. Uyabona into angixoxela nomisi nami ngivele ngivele ngamelwa imathi kashaqela. Kuthiwa akalwi esikoleni wemntaka baba. Kuthiwa akalwi uGomora. Kuthiwa nje uyabona laba kuthiwa amabhulu labo ababhulu abanye. Hayi kuthi uyibhulu lapha. Esikoleni kuthi uyibhulu abashaya abantwana. Sekunabantwana abasebencane ngisho ukuze esikoleni mabefonela abazali bebebuza ukuthi Superman akafika ngesikoleni ithi ingane isaba uGomora. Uyangizwiswa yini? Hayi basifisa. Ngiyaxoxela kuthiwa ngesikoleni ngenxa kaGomora. Ngiyakutshela mina siyahleka nje lento ngoba phela siyahleka. Phela hayibo minazi ngithi ukhuluma indaba ngempela into ephuthumayo. Uzokhuluma indaba Umakhelwane kanti indaba lengikutshela yona. Uyabona nje uthisha nje ngivimba egate. Kuthiwa ngisho mase yabo kuthiwa mase behlangene abantwana sebehlangene kanje eselwa ke mayiselwa kuthiwa mawuthi uyambamba ukureva ngamazinyo usuthi usekhipha amehlo lapha eseyisigoloza bovu eseyisigoloza nalezi ingoforo zakhe usosho ukuqeda kwaye wena njengomuntu ke nje useceleni uthi uzomkhuza kule kuthiwa vele namandla ngathi wakhuliswa uDavid. Masibese lalela la weDavid. Mina ngeke ngibe nesikhathi sendaba uGomora ingane masibese. UGomora ingane ziyalwa ingane ziyaxabana ngeke ngilonge ikhathaza ngalonto mina. Hawu nanokuthi lo misi mina ngazi ngempela intombazana yaxaba iyaqala into ukufundisa lonyaka bade yaqala ifundisa. Uyazi le ntombazana ingane ziyahlupha nje. uGomora usesikhathini sokuhlupha. Manje mina fanele ngisho umuzi wami ngiyohlangana lo misi ngenxa Makhelwane. Hayibo. Uyabona njengoba ekubiza. Ingoba yena njengothisha. Usebona sekufike kuleso sigaba sokuthi engathi engasondela umzali manje ngoba uyabona ukuthi sehlulekile yena. Yedwa njengothisha sefana usondele nawe njengomzali. Mayesehlule njengothisha akayeke phela kuba uthisha kungena uthisha abazi into abayenzayo. Futhi akayazi into ayenzayo mase uhlulekile. Akayeke phela umsebenzi ngathi uyaholela kuba uthisha. Akaholi ukuthi ngangithi unompempe osewubuya khona lapha kulesa sikole okhuluma nalothisha walengane weza ukuthi izikhalo zakhe zithini. Uyampepereza la awuye esikoleni. Hayibo. Pre kuphela. Njoba uthisha nje fanele lazi ingane ma kukhonto yenzayo wenze njani. Nanokuthi ke masibisi okunye ngikuzwa ukuthusha ingane. Lezo ingane ayikwazi ukulu. Ngaphela ingane emazi lafanele zilo nje omunye ashaya omunye aphindisela manje thina sazi kanjalo oyamakatha izingane asifani bakithi izingane asifani ukuthiwa uGomora lapha ukhipha o left and right bawukarate kuthiwa uthi nje athi ngokarate kithi mina ngimazi nanokuthi ukarate owufunda phi uGomora ngimazi mina azi karate noma uyifundiswa umkhulu wakhe
Phela ngiyamazi phela baba umkhulu wakhe ngesikhathi esashaya lezi izicubu ziyabonakala. Wayifunda kumkhulu wakhe le karate. Uthi ushaya ukarate esikoleni. Karate. Hamba uye kokhuluma noMsixaba ngale ndaba lengane. Ngoba kuze uphetha kahle. Masibisi. Ngicela ukubuza ke mina lezo ingane ukuthi uyayishaya uGomora. Usuke ibophele esihlahleni. Ithe kuwena ayikwazi ukuphindisela, ayikwazi ingane azifani. Cha yonke ingane nje itheni nami nasibese yakhumbula ikhathi zethu mina ngakhula nabafana ngakhula ngilusa mina sasilwa nje ngafunda lokho umuntu mekushayo nawe mshaya ayiphindiseli ngani zona Makatha uyazi ukuthi kusekuhle kuwena ukuthi uyakhuluma size siyayihleka nje lento ngoba nako kusawugomora ukuthi ushaya ingane zabantu mzukwane watholana nezingane ezingangayi ezinalamandla nawo noma ezingaphezulu kwakhe ziyomshaya ziyomluma njengenyoka ngitshela kuyophela konke lokhu kuhlekayo hayibo ingane nje ayilwele yona Niyani ikhona isenizizela ingane eyitefaye etetemayo. Lo safa isigijima indaba ukuthi ingane ziyaxabana. Kodwa ke akufezele yokuthi kuyadingeka lapha esikoleni ngohambe kuye lapha esikoleni ke kuyokhuluma nje uze yonke lento ngitshela nofika uyitshela uMr lapha esikoleni ukuthi abamshaye naye. Utshela uMr usho lapha phambi kothi shomkhulu ukuthi wena umbono wakho ukuthi nabo abantwana bamshaye. Angiyike kwaninake lapha esikoleni. Hayi phela kuze uphethe lapha bazomxosha phela. Uyabona ke lapha Makhelwane kuba itifis emsileni. Sebemxoshile. Hayi kuba esabona esesikole. Isikole uhulumeni phela umphathi isikole umphathi uthi shomkhulu nje lapha lesa sikole umphathi waso lalela ayikho umuntu onelungelo lokuxosha ingane esikoleni uyangizwa hayi kanti bayaxosha hayi ngishabe kuthi umhloli ingane nje ilungelo lawo uxosha futhi ngekwenze lutho lalela masibisi ngoba itifis emsileni yabona lapha mase bemxosha ngiyofika mina qathatha esikoleni ngiyofika sengihamba nqunu kanje uyangizwa iduku ngoba sengiliphethe ngesandla ngiyoxova bona labo thisha ngiyoshaba noMsixaba la bakubizela amaphoyisa uboshi ngibaxove nanginogomora na ngithi gomora bashaye mzukulu wami ngibe ngishaya uMs ugomora ushaya ingane ngala ngishaya uMs ngala ngishaya vele kube impiyase uyasibona yini kodwa ukuthi unjani hayi kuyovela kube impiyase esandlwana ngiyakutshelana uyezwana kuyoba impiyase esandlana masibisi uyangizwa siyobaxova nje kwangempela ngoba mina ngazi abawuye ngani umsebenzi mawubahlula yazi wena uvela uyidlalisa inkulumo i-serious uyidlalisa uyayidlalisa manje le nkulumo isilias indaba lengane ngoba lento yakhe yokuba ibhulu lapha esikoleni izomxoshisa esikoleni futhi asikho isikole azothathwa kusona uthi ngasho kusho ukuthi isikole asingiholeleke phela mase ngizosenzela umsebenzi waso angithi oMs bakhona bayahluleka sekufanele kufike mina esikoleni uhambe yonke lento yothola ukuthi ushomkhulu lapha esikoleni ungiyeke ngesikole ubatshela ukuthi ngithe ngizoza mase beyihlela indaba omholo wami ukuthi lalela ubatshela ukuthi ngizoza esikoleni mase bengitshela ngizohola malini ngeke ngizobenzela umsebenzi wabo mina engihlanyela Gomora isiqhwaga sani zonke ingane ziyahlupha azimshayi nazo mani ayiphinisele ayinazandla lezo ingane siyabonga kulabo abasubscribe laba abangasubscribe inkinga yini kuphi sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe anike ngoba nakhona ngaboni fanele subscribe nina aniboni anisiboni pho ngiyacikeka mina why ubakafa nibuke ni like and comment lapha hayi bakwethu kube njalo ke ingane zakwethu siyabonga ke bye bye